Igama ngubhaka isibongo wakaNzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta ubhaka udakwehini. Nginqwele bhuqabhuqa imizi abafokazana ngotho lolodwa likamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini. Ngumafavuke njengedangabana ngunogwajogwajwa ikhulule. Ngumfo kamakhandakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana. Ngithi dama engingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi. Inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ongabonakali ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona. Ngathini mina bathini wena ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo baqale bakangithanda kodwa ngokuma nangamaqiniso sebeyangithanda manje nami futhi ngiyabathanda okusho ukuthi nongangithandi uyozangithanda wena onyanya ufokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina kuthola ngakufakela nangisikisi. Yeah. Ngifuna ukukhuluma ngempilo, ngifuna ukukhuluma ngethinta umuntu. Ngifuna ukukhuluma ngenjula, ngifuna ukwakha isizwe. Angeke sakhona ukubona abantu bakithi kakhulukazi bakithi bebala lethu behlakaniphile befundile abanye benamakhono abanye kodwa umuntu ahlupheke nekhono lakhe ahlupheke nemfundo yakhe. Abanye baqala amabhizinisi, amabhizinisi abo atholakala eshona phansi, athi uyofuna usizo umuntu avele abe ney'nkinga mo. Kusuke kwenze njani King Bhaka? Eyi, abanye abayithola inhlobo imisebenzi sebezame baze bayeka. Abanye bayezwa ukuthi no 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 no, kunendlu engihleli kuyona engilala kuyona, angisahleli ngedwa la. Njalo bengabe ngilele ngiye I can feel ukuthi there is something inside my house. I can feel ukuthi kunemimoya ephakathi lendlini. Ngiyazizwa izigi ezihamba ngilele. Ngiyayizwa into engathi ivula umnyango lendlini. Ngiyayizwa into ehamba phezu kwendlu. Eyi. Yes, ngisebenza kanzima kodwa imali yami angiyiboni. Umuzi wakithi nomuzi wabakwethu awakheki. Ngiyasebenza kodwa izitha ezingivukelayo ngeke madoda. Imaphi lamaphutha engiwenzile avusa izitha phambi kwami ezingaka? Eish. Yonke into engiyithintayo yonke bayasho abantu. Athi umuntu yonke into engiyithintayo kuvele kuvuka izitha ngikhona manje. Yonke into engiyithintayo iyashintsha ibe yi-waste. Ngikhona manje. Be strong. Khona uKing Bhaka manje. Khona inkunzi, khona indlondlo enamakhanda amabili elesithathu lenkosazana. Khona idamu elingashi manje, khona unogwaja obhajwa ikhulule, khona umfaka amakhanda khanda manje. Khona inkiyankiya ngikunye nawe. I will always be with you wherever you are. Mawusekhaya ngikunye nawe. Mawusemsebenzini I'm with you. Mawudrive emgwaqweni I'm driving with you. Mangabe unezitha zakho ngikunye nawe ngoba ngiyazi idlozi lakho likunye nawe noNkulunkulu kunye nawe. Alikho ilanga lekothiwa khona abantu ngibalahlile. Bangamane kube yibona abantu abangilahlayo. Angeke ngisoze ngabalahla. Ngoba ngiyawazi amandla engawanikwe emazulwini, ngiyawazi. Kwathi umsebenzi wami ukulwela nokuvikela abantu. Noma yini, noma yini ethinta umuntu iyashintsha ibe yisitha kumina. That is why bethi igama ngubhaka isibongo wanzami, bethi ngihambile, bethi ngibonile, bethi ngizenzile. Ha! Asikho isitha engiyosakha empilweni yami, kodwa izitha ngiyoba nazo ngenxa yokulwela abantu. Nawe asikho isitha osakhayo mawuhlakaniphile, kodwa izitha uyaba nazo ngenxa yempumelelo yakho. Khona abantu abakuzondela ukuthi awuceli kubona. Khona abantu abakuzondela ngokuthi uyaperform emsebenzini. Khona abantu abakuzondela ukuthi bayakuthanda abaphathi. Khona abantu abakuzondela ukuthi you can afford. Khona abantu abakuzondela ukuthi uthola umsebenzi. Sikushayela izandla lokho. Angisoze ngaprofetha ukufa phezu kwempilo yabantu, kodwa ngiyoprofetha ukuvuka, ngiyoprofetha ugcobo, ngiyoprofetha ukuphila. Ngoba into efisela abantu ukufa emhlabeni yodwa izilwane nezitha. Into efisela abantu impilo Zuthu uNkulunkulu nedlozi lakho. Ngiyakucela lapho ukhona ekhaya noma uxabana nabakwenu kodwa ungalikhiphi igama elithi abayilutho and abasoze baba yilutho ngoba kuyenzeka umuntu angabi yilutho kwamanje kodwa uNkulunkulu nedlozi uyamshintsha umuntu ongeyilutho amenze utho kusasa bese uyayisola ngamagama owakhiphile. Cela uma umbona umuntu wakini akawuthola umsebenzi mgqugquzele uthi kuzolunga uthi bekezela uthi funda makusekhona ithuba. Gqugquzela amagama anjalo, gqugquzela ukuphila. Ungathi mawudinwa ingane yakho uyibize ngesidomu, uyibize ngesahluleki, uyibize ngephara, uyibize ngete wahlukana nobaba wayo. Uthi ifana noyisa isile ekhanda. Ungayenzi leyo nto ngoba lawo mazwi ayigweba ingane. Ingakho ukuthi uyabheka ingxabano yethandani uyathanda uthanda iziyayi-affect ingane. Wanothisa ingane ezinenkinga yezelabazali abaxabanile nabaxabanayo. Ingxabano yenu nisuke niyibulala ingane ngoba you can't deny the fact yokuthi enganeni khona i-DNA kamama, enganeni khona i-DNA kababa, enganeni khona isidalwa sikamama, enganeni khona isidalwa sikababa. Uma exabana ubaba nomama iy'dalwa ziyalwa enganeni phakathi ibisiyakhubazeka ibisingabi fast emqondweni ibisingathathi kahle. Njengoba ngikhona ku-King Bhaka ngigqugquzela ukuthula ngenhlanhla ngoba ngigqugquzela ukuthula futhi into engikwaziyo ukuyenza. Ngigqugquzela ukunqoba futhi into engikwaziyo ukunqoba. Ngeke ngigqugquzele into engingayazi. Ngeke ngigqugquzele into engeke ngiyenze. Athi umuntu King le ndlini khona into engicindezelayo. King Bhaka le ndlini khona into elala nami. Noma ngivakashela kwezinye indawo lento ilala nami lalela. Umoya olwayo sewungaphakathi kuwena. Iyona ngqinamba esibhekene nawo leyo. Yokuthi mase singenile isilwane mase ingenile into ezilwayo zenza isiqiniseko sokuthi zingena ngaphakathi egazini lakho. Angithi kumuntu phela ngaphakathi khona ingilosi yakhe, kumuntu ngaphakathi khona isidalwa sakhe. Ingakho umuntu ekwazi ukwenza ingane, uma wenza ingane kusuke kwenza isidalwa, kusuke kuza isidalwa emhlabeni. Noma yini elwa nawe iqala ingene ngaphakathi. Khona abantu esebengenwe izinto ezila nabo kubona. Khona umuntu oyisitha sempilo yakhe. Khona umuntu okuyena oy like okuyena oyivalelayo. Wake wayivalela wena. Wake wayiqala inkinga bese uthi bengidakiwe. Khona umuntu oba yi-cause yama problems abhekene nawo. Wake wamshaya umuntu waphinde wayisola. Wake wambulala umuntu waphinde wayisola sewuboshiwe. Wake wawushisa umuzi womuntu waphinde wayisola. Wake wamxosha umuntu omthandayo ahambe uphinde uyisole sehambile. Wake wahlukana nomuntu kuwena wrong uphinde uyisole. Noma yini eba isitha sakho ingena ngaphakathi kuwena ibisiyakulawula. Noma yini enqobelayo iba yidlozi elihle kuwena, ibe ingilozi enhle, ibe uNkulunkulu ingene ngaphakathi. Ingakho kunabantu namhlanje abanenhliziyo ezincane. Ingakho kunabantu engingahlaleki nabo. Uthi mawuhleli naye kuzoba toxic. Environment ibe toxic ngoba uhamba nomoya olwayo novalayo. Umbuzo wami uthi wena nje uphele King Bhaka ukuliphi kulezi zinto? Bengabe ukuthi ubhekana nalezi ngqinamba ngithinte. Ifuna sizilo ngezinga eliphezulu. Noma yinini mawulwa nami uyonqoba. Kodwa uyonqoba only if uzongilalela. Uyonqoba only if uzoba kunye nami. Ngoba mawukunye nami ngizokulwela. Angingathi mangikulwela wena bese uyangidayisa, mangikulwela bambisana nami bese senginqobela. Ayikho impi esiyinqoba singalwanga. Umqhele uyowuthola ngoba ulwile. Ungabuza namhlanje abantu abanamajazi emfundo ukuthi kulula yini ukuthola ijazi. Ungabuza uDr Nkosi okade ehlinza uNtando lapha ya ukuthi bekulula yini, bengelula. Khona abantu ebebethandaza ukuthi engathi anganqoba. Khona abantu ebebethi engathi lento ingangasinda kuNtando Mhlongo. Kodwa ngoba bese ngiyibonile imimoya ngasho ngathi mina ngizolwa nemimoya, mina ngizolwa nesilwane, mina ngizolwa nenyoka esengiyibonile. Mase ngibambisana namandla asesibhedlela bese yasinda umuntu. Nawe ngiyasho kuwena ngithi ngizolwa nesilwane esivala into zakho. Mase ngibambisana nedlozi lakho. Mase ngibambisana noNkulunkulu owakade ukho ekhona emandulo. Mase siyanqoba. Uma ngithi ngizonqoba ngaphandle kokubambisana nedlozi lakho nginamanga. Uma ngithi ngizonqoba ngaphandle kokubambisana noNkulunkulu wakho nginamanga. Uma kuthiwa ngathi ngizoyinqoba into kaNtando ngaphandle kokubambisana nesibhedlela kwakuzobe kunamanga. Isibhedlela sinoNkulunkulu waso. Isibhedlela sinezingilosi zakhona. Isibhedlela sinomthetho wakhona. Isibhedlela sinephathimandla. Ngelinye ilanga uyobona ukuthi makuthiwa uKing lo. Uyobona makuthiwa ngumfo kamakhandakhanda. Uyobona ukuthi makuthiwa nginedamu kuyimanje ngiyali-extenda. Nge-weekend lesiya kuyona ngiyobe ngisebenza ngezinga eliphezulu ngezinga eliphezulu edamini. Ngoba ngisebenza ngezinga eliphezulu edamini. Nasetsheni lamakhandakhanda ngoba ngiyazazi izimpi ezilwa nabantu. Eyi. Uyayizwa indidane madoda umfaka Gwenza. Ilokhu isho njalo ngemuva. Eyi. Akekho umuntu oyoma endleleni yakho ngikhona. Angikhathali ukuthi ubani. Angikhathali ukuthi into akubulala ngayo uyilandephi. Ngisho bangakuthakatha ngomuthi wa wangaphandle kwe-South Africa. Khohlwa. Ngeke bakuthinte as long as ngikhona. Ngiyamazi uNkulunkulu. Ngicela ukubonga inyanga eyilwela abantu ngokweqiniso. La nikhona madoda. Manilwela abantu ngokweqiniso. King Bhaka uyanithanda. UKing Bhaka uthi asibaleleni abantu bafowethu. La zikhona inyanga edlala ngabantu. Qiniso. Ngithi bafowethu asibambeni. Ey. Ungakhohlwa abazali bakho abakuletha kulomhlaba. Noma ngakwenzani umzali ba umzali wakho. Ngiyakucela mntanami la ukhona. Ungalwi nomuntu owakuletha emhlabeni. UNkulunkulu wakho kuqala. Yes, abazali sometimes baba nabo wrong. Nabo babantu. Kodwa ngenhlanhla bengabe umzali okuzele e wrong. Khona isidalwa esamletha esikwazi ukumcorrect. Ingakho uma ngibona izangoma ngibona abantu besifazane abanqobayo. Ogadi liphi idlozi eliba namandla kumuntu wesifazane? Uyazi kuba yiliphi? Kuba ugogo ozala uma. Uyazi indaba kuba ugogo ozala uma unamandla. Ingoba usukazi ugogo usuke understand ingane eyakuzala okuwuma wakho uyawazi amaphutha ayo bese yayikhava bese yasuka ugogo ezokunika izibusiso kodwa ugogo ozala uma ngeke ayilahle ingane yakhe okuwuma wakho wena ngeke azayilahle uyathanda uthandi ngeke ayilahle ingakho eyikhavela ekunikeza izibusiso uzubone nawe ukuthi ene idlozi lami elinamandla ugogo ozala uma ingoba ukhavela ingane yakho kuwuma wakho musake wena ukulwa noma wakho hey ngoba nalogogo ozala uma naye kuma wakho akhona amaphutha awenza kuma wakho bese kuthi ugogo kama wakho wakhavela uma wakhe okuwugogo wakho wena kuyakhavelwana abafowethu okusho ukuthi mthanda uma wakho mthanda ubaba wakho e right noma e wrong ngoba likhona idlozi ngaphezulu kwakho emsebenzini mangabe wrong umphathi wakho ungadicileli inkampani phansi ngoba ukhona ongaphezulu komphathi wakho bengabe wrong ngaphezulu ukhona ngaphezulu siyavikela isithunzi senkampani Ey Mangivula umlomo ngikhipha ukuphila Mangivula umlomo ngikhipha ukunqoba noma yinini alikho ilanga ngifica nginqotshiwe ngoba ngiyayazi ingadla ngahle ngihamba nayo. Ngiyawazi amandla kamakhandakhanda, ngiyawazi amandla kaNkulunkulu, ngiyawazi ngiyawazi amandla edamu, ngiyawazi amandla engihamba nawo. Ma ungibona ngibhekene nempi, wena you must start celebrating. Angithi mina ngibhekene nempi, wena you must celebrate, ngoba ngizonqoba. Ngiyazi ukuthi zikhona ezinye inyanga ezilwelwa yidlozi lazo, eyilelwe emazulwini. Noma yinini inyanga bikathinta uNkulunkulu, iyangithinta mina, ngoba ngisuke ngazi ukuthi ngaphezu kwayo, ngaphezu kwagobela, kodwa ukhona omkhulu owuNkulunkulu. Mawungidinga, inamba yami ithi 0798130260. Ngitholakala only Wednesday nange Saturday. Sebe awudingi ukuthi ungifonele futhi ukuze ungithole, uyakwazi ukuvesane nje uze kumina. Ngasho kubantu, ngathi mina ngihlola ngezinga eliphezulu. Uma ngingena esigodlweni ngiyafa, ikhuluma imimoya, mase ngiyavuka, ngiphinde ngingene esigodlweni ngife, ikhuluma. Ingakho nginesigodlo esi-underground, othi uma ungathi ungena phakathi kuba inhlabathi ngapha. Ngingene phakathi leso sigodlo ngoba simele ingane kwethuna. Mangena khona ngiyahlale, nginesitulo engihlala kusona. Mase kufika into ethi zwi, nginesitulo engihlala kusona. Mase kufika into ethi zwi, mayisithe zwi into engihlala kuyona, mase kuvele kufika yonke into ngawe. Ngabe nginamanga mangathi ngithi ngihleli kanje mase kukhuluma uNkulunkulu? Akakhulumi kanje. Kufuna ngihambe ngesigodlweni, ngihlale iminute likhulu, makudelayile awudlula u3 minutes, mase buyafika ubuthongo, mesiyadlala ifilimu, mase ngiyabuya ngikutolikela. Ingakho mina i-consultation yokuhlola kwami ku 1.5, ngoba ngiyafa ngiyavuka, ngiyafa ngiyavuka. Iyona into enzima kakhulu leyo makuthiwa kumele ngihlole. Ingakho namanje mangathiwa khona isimo esenzakalayo, ngiyaye ngicela uxolo. Mangathiwa khona umuntu ekumele ngimchaze la, ngiyaye ngicela uxolo, mhlambe for iminute, ngihambe nje esigodlweni, ngiwushiye ulive on, mase ngibuya, ngibuya nalo lonke ifayela, ngoba ngisuke sengiphethe yonke information. Ayikho, isigodlo sami sikwazi ukunginika yonke information, isigodlo sami sikwazi ukunika konke ukunqoba. Ingakho noma ngidila nani, ngiqale ngimhlole umuntu ukuthi uyinhloboni, mase ngiyamthola, mase ngiyabona kunje kunje kunje, mase imoya iyahamba iyodila naye, ibisiyabona ukuthi untekente ngakuphi. Mangabe namandla umuntu, uyakwazi ukuthi abuye athi, "Hayi king, ngibonile ukuthi uyinkosi." Ngoba indaba ingoba imimoya yami isuke seyifike kwimimoya yakhe, ibisiyakwazi ukuba nendlela imimoya ekhuluma ngayo, ibisiyabotha inkosi le, bese yabuya umuntu athi inkosi. Kusuke kwamandla kulowo muntu, kodwa bengabe engenawo amandla wokubona ukuthi inkosi, engenayo ipower, mayisifikile ipower yami kuyena, ayazi ukuthi izokhuluma nani, ivele ifike imshayeke. Mayisimshayile, yo, ngeke ngibe proud ngalokho, kodwa isuke ingasakho into ezokwenzeka. Abangibizi King Bhaka for nothing. Bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta upha kudakwe yini. Ngingcwele, bhuqa bhuqa imizi abafokazana. Lapho ukhona ngikuthanda, ngize ngithande ngisho nabangangithandi, nabangithandayo abaqala ngabangithanda. Khona engibaziyo ababengangithandi, kodwa namhlanje bayangithanda, ngoba into efuna umuntu emhlabeni iqiniso. Asikhulumeni ukuphila phezu kwegcobo labantu, asikhulumeni ukunqoba phezu kwegcobo labantu, asikhulumeni ukunqoba emsebenzini yabantu, asikhulumeni ukunqoba emndenini yabantu, asikhulume ukunqoba ey'nganeni zabantu, asikhulume impumelelo phezu kwekhono lomuntu, asikhulume impumelelo phezu kwemfundo yomuntu, asikhulume impumelelo phezu kwamabhizinisi abantu. Noma yinini bengabe usubhekene nezitha, okwazi ukuthi as long as mangikhona uzongilalela. Angiphathi uma uzoba nomakhandakhanda oil, angiphathi uma uzosetshenziswa yimi ngezinga lami kule level ephezulu etsheni lasedamini, angiphathi. Kusuke kuzonqotshwa lapho, bese uyangilalela. Noma yinini uma usunepower, ifuna ipower uyisebenzise. Uma usunepower, ifuna ipower, ipower uyakwazi ukuyidemonstrate kuwena, nawe ifuna uyisebenzise ipower, ungalali unepower. Kusho mina uKing Bhaka. Ngiyanithanda emakhaya, ngibonga ukuthi nami ngiyazi. Ukuthi nani niyangithanda. Ngithanda ngize ngithandwe nayitha zami. Ngoba nazo hayi ukuthi ziyangizonda. Ezinye isuke idinwa ukuthi eqinisweni lami ngiveze into engafanele yaziwa abantu. Ngiya understand ngi wrong bafethu. Kunezinto ekumele ngingabavezeli abantu. Ngiyazi. Ngiyazi ukuthi eminyangeni nasemazulwini khona izinto ongabavezeli abantu bengazinqobanga ingqinamba. Ngiyakwazi lokho. Kodwa i-weak point yami ngiyabathanda nje. Ngenze njani? Ngiyabathanda bafethu. Uma ningizonda ninalo icala. Imina oveza into engavezwa. Uyabona nje isibonelo, sikhule kuthiwa maliduma izulu. Kwakusho izinyanga nabelaphi. Bangazi isikhathi. Kuthiwa makuduma izulu. Kuthiwa ngibhoza uyibuko, sasigijima siyomboza, sicisha ama radio, sicisha ama TV, sicishe yonke into. Kuthiwa izosha. Izosha. Kanti cha, izulu lalenzani? Laliqeda inetwork. Mayidlali lento. Liqeda inetwork ingabisadlala iTV ngoba ine network. Ngokuthi asibesingazi, sicabanga ukuthi ishile. Kuthiwe umboza izibuko. Buka nje izibuko enginazo la emzini wami. Buka manje. Liyaduma. Awuthi kuphendulela ikhamera. Buka nje izibuko enginazo buka. Izibuko lezi buka. Buka. Buka izibuko enginazo. Ila kwami la. Ilo muzi engawususa phansi ngawakha lo. Buka izibuko enginazo buka. Izibuko lezi buka. Buka. Ne ngizibuko buko. Buka buka izibuko lezi. Buka nangapha. Izibuko lezi buka. Ngizibuko buko. Zibuko buko. Thiwa hayi makuduma izulu ziyamposa. Buka ngiyibuko buko kanjani? Izibuko. Buka naphesheya. Nale enzansi. Nakhe lapha. Izibuko zonke lezi. Thiwa hayi awathintwa amanzi liduma. Buka buka buka. Buka.